Nina bedlula mithi ninaxasana kaWasi inkomo esengaleviza inhlelo inkomo esengazibawu sila namhlanje enseka lapha esikhona sihamba nemakhiwa production sizela emzini kaNkosi ke namhlanje ngoba nazi ukuthi siziningi izinto ehlezi siniphathele zona futhi esiqikelelayo ukuthi zifike kunina ngendlela eyiyona namhlanje ke la sinomne wethu la okuyena osilethela kwaNkosi oyena ozochaza kabanzi ukuthi sifika kanjani la kwaNkosi kuzokwenzakalani umthokozisi la kwenzakalani thatha usibeke ubingelele nje qala uzethule ukuthi ungubani ngizokubamba. Hayi ngiyabonga kakhulu kwimakhiwa ngibonga khona nje lapha enseka ngisakhamuza la enseka njenga namhlanje njengoba bechaza abafowethu silapha enseka emzini wakaNkosi umama uNkosi umpume esize ngaye lapha enseka sizonithatha nje sinroundise lonke ijalidi size ngenhloso yokuthi sizoleke lambanani kulo lonke lelijalidi leli ukuthi isimo ahlala ngaphansi kwaso umama isimo esikanjani so ngithathe igxathu lokuthi ena ngisukume njengomhlali nangomhlali okhathazekile ukuthi angeke sivumele umuntu omnyama wakithi sivumele umuntu wesifazane sivumele umama ukuthi ahlale ngaphansi kwalesi simo lesi esezame kangaka ukuthola istende salapha enseka wakwazi ukuthi agcine uwinile khokha kancane etoha wagcine uwinile ukuthi akwazi ukusithola istende sekungamandla ke nangokutoha akakwazi ukuthi aqhubekeke akwazi ukuzakhela sokuyisikhathi eside ehlala lapha uhlala ngesimo esingekho kahle sengithe nama yake ngingenelele anginawo amandla akukho nami engathi nginakho kodwa ungenelela kwami ukuthi asizakala umama ungenelela ekuthenini ke sithathe nje izithombe sibhale phansi konke esithi umama akasichazele khona ngempilo yakhe nangafisa futhi ukuthi asizakale ngakho njengomuntu osemusha owazi abantu owazi osomabhizinisi owazi nomakhelwane abangakwazi ukulekelela abanesihi abaphanayo ngithathe nje initiative yokuthi ngizobavakashela mina ngezami inyawo ngena door to door ngihamba ngemoto yami ngifaka upetrol wami ngihamba zonke indawo lezi ngicelela umama ukuthi akhelwe umuzi noma nje ngaba u3 room omncane nje kube yitoilet bese simbiyelela kahle ijalidi lakhe bese simshiya nje negrocer usengakwazi ukuthi kuleli toho elincane akwazi ukuyicathuzela ke kube ukuthi yena useyithengela nje leso shebo inyanga nenyanga kodwa sesimshiyile enomuzi wakhe omuhle wabiyelelwa wakhelwa nje itoilet elisezingeni manje ke into engifisayo ukuthi wonke umuntu ozobona le video le siyacela ukuthi alule isandla ukulula isandla ke akukhona ukuthi sidinga imali asidingi imali into esiyidingayo nje kuphela ukuthi ngoba umama ezowakhelwa indlu sizomenzela iquotation sizokwenza iquotation mawukuthi sizodinga u50,000 ukuthi kwenziwe lezi zinto sizokudalula uma ukuthi ke sizodinga ethe ukuthi xaxa sizokudalula futhi kodwa kubalekile akudingeka imali kudingeka ukuthi usinikele ngesinakho izitini siyabadinga abantu abangaba nezitini sikwazi ukuthi siyiqoqe siyibuyise nganeno sizoyibeka lapha kumama ongaba nothayela sizodinga ukuthi silekelele asilekelele nangothayela ongaba nosimende noma ngabe yini umuntu angaba nakho ukuze kuphumeleleke umuzi kaMama akwazi ukuhlala nezingane njoba nazi ke kwaZulu Natal sinesimo esibheda kakhulu seyichotho seyimvule ezibhedayo njengoba siphuthuma lesisimo lesi sisiphuthumisela khona lokho ukuthi kube nezimoya ichotho kube nezimvula ezinamandla engadala ukuthi umama abesenkingeni acindezeleke kulesimo ahlala kuso njengamanje njobe ihlalana nabazukulu nje abancane kakhulu abano 1 year so manje leso simo lesasikhi akayikho isimene esikahle siyacela ke ukuthi nibuke le video ni trendise kubo bonke abantu abangayidinga futhi nikwazi nokulula isandla ukulula ke isandla ke cha sizokushiya imininingwane enizokwazi ukuthi nilule ngaso isandla nithinte leyo nombolo leyo nikwazi ukuthi nixhume bese nilikelela ngeningalekelela ngakho
ngicabanga ukuthi okwamanje. Ningizimu Afrika ngethemba uyizwele kakhulu usizi alibekayo umfowethu nakucelayo. SingamaZulu ke noma siyindle emnyama noma siyindle ensundo. Singabantu abakhonayo ukuthi babambisane ukukhandeka kwethu sikhandeke njengabantu abanozwela abakwazi ukuzwelana. Ngethemba ukuthi ke konke osekukhulunyiwe la njengamanje nesazokubona sikutshengisa la ukuthi yini edingakalayo. Sethemba ukuthi wonke umuntu uzoba nesihe naye afake isandla la afaka khona isandla. Ngiyanethemba ke maZulu ukuthi nginaso sonke isikhathi sohlezi sibambisana sibe munye ngaso sonke isikhathi. So bese siqhubeka ke sidonsa umama akayichazele kabanzi naye alibeke udaba lakhe lulonke ukusuka kwalo luze lufika la esikhona nje action. Nina bakaphusha obukhali njengoba ngishilo ukuthi sila namhlanje kwaNkosi eNtseka nangeke umama esinaye la uyena ke ozoyichaza achaze nalonke uzosithula nje mama ukuthi ngabe sikhuluma nobani wakabani wethulele nje ababukele emakhaya ukhululeke nje uyichaze nje. Oh sanibonani nonke Nkosami. Mina ngingumpume ngwakwaNkosi ngila eNtseka. Siyabonga kakhulu usiphakamisele nje izwe. Siyafika la ekhaya mama size nanga ubhuti usilethile la uthi asize sobona udaba lakho simakhiwa production sesifikile ke la. Sicela usithathe usibeke ngoba siyabona la ekhaya ukuthi ngempela usizi lukhona na futhi siyadinga ukuthi welekeleleka. Sicela ukuthi ke uthathe usibeke ukuthi ke ikuphi umama angathanda ukuthi asizakale ngakho nanokuthi umama usuka kuphi saqala nje lapho usuka kuphi ngokuhlala adu kuphi ufike kanjani la nokusibeke nokuthi indawo ukuze uyithola kanjani ikuphi okwenzakalayo. Ngisuka lapha elokishini eBheka uZulu location ngasizwa kuyikhansela ubabuzwane bangifaka etohweni itoho la kwa CWP. Ngazama ukubekelela lokho ongamasenti okuncane uze ngithole le site le. Manje ke amandla bafethu ngokucineka ngoba ngumuntu wesifazane asephelele endleleni. Bengizocela abafowethu laba ukuthi bangisize mabenginike nje kumphemanyana ukuthi ngikhosele phakathi nabantwana okuyindlwana. Awusithatha usibeke la mama uma njengoba mawuthi usahlalela ukushini wenzele umbukeli ngapha sekhaya abe nesithombe esiphelele ukuthi mawuhlale lokushini uhlala kanjani lokushini uhlala nobani yini ekususayo lokushini uzusuke ke manje lokushini uthi ke manje uyabekelela ubekelela ukuthi ufuna indawo yakho. Cela usithatha usibeke nje lapha masuka lapho siye phambili. Into eyangisuse lokushini ngoba le yandawo indawo vele yayingekho emthethweni kwakuzothi noma ngihamba emhlabeni ezingane zami zingabi nayo indawo yokuhlala. Wawukade uhlala nobani khona elokushini? Ngangade ngihlala nezingane. Izingane zami zizonke. Lezi ezindala nalezi ezincane kabazukulu. Yebo. Uhlala elokushini uhlala nezingane zakhe elokushini unomuzi khona noma uqashile noma kukanjani ukuphi nelokishi uthathe nje usibeke nje uchaze nje kahle. Kuumkhukhu kuyindawo nje leyana umkhukhu kusho ukuthi indawo nje yayiphoqekile vele ngoba nami ngafica abantu bakhile ngase ngifanga ngiyaxumeka ke khona ngiyakhala senganjelo ngabazali nasekhaya futhi ekhakho mama akusekho umuntu. Umuntu owayezofuna vele usizo ngapha emadolobheni elokuthi masithole ukuthi silale sidlile nezingane mangitholo ngamatohwanyana. Ngaze ngathola ke nangumthokozisi ke wet committee kubabuzwane benozwane ikhansela bangifaka etohweni la kwa CWP kuze ngikwazi ukuthi ngibekelele imali yalesi stand. Ukuthi ukwazi ukuthi uthole istand mangotshela umbukeli ngapha ngasekhaya ukuze mhlawumbe naye uzothi mangabe ebuka abe nesithombe siphela istand usithola kanjani ngoba mhlawumbe umunye umuntu uzoba nokudideka ukuthi lo muntu ukwazile ukuthatha istand pho usehlwe yini kwakhe usichazele nje ukuthi usithola kanjani istand ikuphi okwenzile ukuze ufikele ekuthenini ukwazi ukuthola istand. Ngabekelela kancane ngabeka nje ngo500 ngibeka umholo wami lo enguholayo ngiphila ngokuthi ngihambe ngiyokwenza amawashing ukuthi silale izidlile. Kwaze kwenela ngahamba ngaya kubaba uKhumalo ngafike ngathenga isite khona wabuya ke wazongitshengisa le ndawo. Kwaba nobaba ke waseMantshalini owangichasayo ukuze ngitholela amathayela okwakha lapha wafuna abafana bangakhela la ngase ngiyangena ke ngiyahlala ngoba kuyimkhukhu.
Mhlambe mawukhuluma ngomholo wakho uhola malini mhlambe ngenyanga le ubuhlephula kuyona? Akukho okunye okungaphezulu kwalokho kuka 800 rand. Ngathatha khona okuncane lokho ngakuhlanganisa ukuze kuphumele eside ngoba nganginovalo. Umama wathi mayishona washonela emqashweni. Ngabona nami ngathi nami mangihamba lapha kusho ukuthi ingane zami ziyosala ingenandawo mangihlezi kulomkhukho okuphoqwa ngoba ungasuka noma yinini lapha. Ningizimu Afrika uyizwela nawe ukuthi umama ubehola u800 rand kodwa wakwazi ukuthi abekelela hlephula kulomholo loyo ekubeni njalo akahlali yedwa uhlala nabazukulu yahlephula yazi ukuthi abakhulisi kodwa waza wayithola indawo njengoba ke eseyitholile ke indawo mama ikuphi mhlawumbe ungafisa ukuthi ke sikwelekelele ngaso uyitholile indawo wakusiza ubaba lokhungane ubaba umtshali wangisiza amathayela ubaba umtshali ubaba umtshali wakusiza baba umtshali ngamathayela bawakhela bakumisela sekumiselile njengamanje ikuphi ke kusuka kuyaphambili ongayicelela khona kubantu base South Africa bonke ukuthi bakwelekelele ngakho? Bengingayicelela nje ukuthi uma kukhona onakho angangichasa ngakho ngoba amandla asephelele endleleni. Umuntu wesifazane ngondla nabantwana akekho umuntu osebenzayo la ekhaya. Nginabantwana ababili baqeda ugrade 12 kodwa umsebenzi abawuthuli. Makukhona nje ungangichasa angakhele nje ukuyindlwana noma nje ku3 romanyana ungenzela ukuthi ngilale nabantwana phakathi. Nokudlanyana ke ngoba ngibuye ngishode nangokudlanyanyana. Kulabo bantwana obabalayo mama abantwana mhlambe bakhona abantwana abangabafana nomkhuluma abafana bamantombazane bangaki uma ngabe ubabala nje kanye nabazukulu futhi mabe khona bangaki nabo? Phakathi kwalabatwana abawu8 abatwana ababili wentombazane nomfana baqeda ke bona esikoleni kodwa umsebenzi awuthola. Laba abanye ke basebancane impela ke nabo basadinga ukunakwa. Ngihlephula kukho lokho okuncane ke kubuye ke kudliwe ke kodwa ke kulaba sebancane bakhona abafundayo? Uyedwa ufundayo. Uyafunda lapha afunda khona kulibanga elikangakanani udinga ukukhokhelwa elokhunganeni itransport noma kwenzakalani? Sicela sithathe usibeke nje ngaye nanodabeni ukuthi khona siwazi ukuthi nanodabeni le uniform ukwazi ukuthi mhlawumbe makhona abafisa ukuthi ukelekeleleke nodaba le uniform uthathe usibeke nokuthi ufunda ugrade 200 rand maye esikoleni kulibanganyana elithe ukuqhela nalapha engihlala khona. Imfomu ke bamchasa ke esikoleni bamnikeza ke umisi wakhona kuyakhipha emhlabeni ukuyikhabishana nkosami ngeze ngamcekela phansi umntana abantu. Ngiyangibona ngelinye la ngengane ifika nesishejanyanyana ikhabishanyanyana nesopo ufike kudliwe kwesinye isikhathi ma ukuthi kakuhlangene ngalelo langa. Siyabonga kakhulu mama, siyaluzwa udaba lakho. Sithemba ukuthi obukele njengamanje bazokusiza bakwelekelela baphosa ngabakuphosa ngoba sokhumbula ukuthi iningizimu Afrika njengoba nomnene wethu sekachaza la ukuthi noma ngayini noma ngabe kuthiwa isitini noma ngabe kuthiwa yini eningalekelela ngayo ukuze sikwazi ukuthi kwakhekele lo phahla lolu. Futhi okunye njengoba echaza nje umama ekubeka nje ukuthi khona phakathi kwabo labantwana kunomntwana kodwa babafana okuyikuthi mhlambe nabo ngeke bekwazi ukuthi bahlale ndawonye endlini eyodwa kakhulukazi futhi usekhulile usemdala noma naye impilo eyizama kodwa ngesimo sokuthi ekhungana ekhaya isimo sinzima kakhulu akakwazi ukuthi mhlambe engazabalazela kwakhe akutholayo nakuncane usazabalazela ukuthi kube khona ukudla ekhaya noma kulale kudliwe ngalelo langa lelo ngoba ukuchazela umama ukuthi amatoho abawatholi so noma ebambile lapha njengendoda naye kodwa futhi akakwazi ukuthi mhlambe engenza mhlambe umehluko ekhaya na futhi umuntu osanda qeda esikoleni osemncane ngalendlela eyisimanga kube sengathwala usizi lomuzo ongaka eyedwa. Usuphetha nje mama mhlambe ikuphi ongafisa ukuthi ukusho noma uyicelele nje iningizimu Afrika yonke ngoba abantu ababukayo njengamanje la nabakubukele bakubuka ulukhana nomhlaba wonke baningi abantu abangafisa ukuthi bakolekelele bakuchase kulesimo nje lesi osusibekile ikuphi nje okugcina lakho ngalisho?
Awu bafethu mani ngangixhasa nje Nkosi yami ngokuthi ena kube khona umuntu onganginika nje amandla ukuthi angifakele emandleni ukuthi angakhele lapha. Kodwa nabantwana ningixhase ngabo Nkosi yami bayifuna imisebenzi sebaqede eGolweni khona nabo beyobuye bangelekelele ngelinye ilanga phakathi kwaleli ekhaya. Ngabe makhuluma ngabantwana mama ngabe bakhona itifiketi abanazo mhlambe noma bagcine nje baqeda umatriculation kuphela noma kukhona mhlambe lapha ababa nenhlahla ukuthi uqhubekele khona senzele ukuthi umuntu obukele mhlambe la ongaba mhlambe nethuba lokuthi abeze nawo bezongena emsebenzini ngabe khona abanakho. Bakhona abanakho baqeda nje ezikoleni izitatimende zikhona. Ngale kwalokho akukho kunye. Hayi ngale kwalokho akukho kunye ngoba amatoho abawathoni Nkosi yami. Ningizimu Afrika ke uyizoleke nawe usizi lakhe umama elibeka nayicelela khona ke ngiyethemba ke siyindle emnyama noma singakhethile ke bala wonke umuntu ongakhona uthalula isandla sakhe afake isandla phakathi kwalomuzwa kaNkosi ngacela ukuthi alekelela aphumele obala avulelekeleke bona nezoxhumana nabo ukuthi mawufuna ukufaka la uzofaka kuphi wenze kanjani konke lokho sizokwethula ekugcineni. Ningizimu Afrika ke singaphakathi ke manje endlini la umama ahlala khona sithi zibonele ubuka ukuthi la kuyaphekwa nakho umama la apheka khona aphekela izingane amabhodo lana ukuyibonela usuke futhi uza ngala kunale mpahla lebathini umtiyatiya lo ohluka nabazukulu bakhe ngapha futhi mawujika ngala kuyahlalwa la kunendawo yokuhlala khona la ngapha futhi uma uphenya kulomtiyatiya ongala futhi kunekhishi indawo yokuphekela yonke into ila ngaphakathi kugcwele ngendala esimanga kakhulu ngoba futhi seyibona ilokhana impahla nazi la angeke akwazi ukuthi impahla zakhe alokhungane ayilahle noma ayishonise kuphi ngoba zonke lezi zinto lezi zibalekile kuyena na futhi ikakhulukazi akukho la ngazisa khona njengoba umuntu engatohi lokho okuncane ubambelela khona siyacela ukuthi nelekeleleke bonke labantu esibabalayo abazukulu kakhulukazi futhi kunengane futhi yomfana khona la kunengane entombazane kunabazukulu bonke baphelela la kubaswala kwenziwa la yonke into siyacela ukuthi ke nonke nikwazi ukuthi nelekelele nelula isandla mawenze njalo uNkulunkulu uyokubusisa noma futhi namathonga kini awunibusisa siyacela ukuthi mama namathonga kini akwelekelele kakhulu ukuthi abantu mabebuka lo mbukiso bhanyabhanya bebekwazi ukuthi bakwelekelele bafake isandla kakhulu uma ubuka nje lalela ekhaya izulu selizona njengamanje la phezulu imvula ingangena yabona uzamile ukuvala nangamaplastiki lapha uzame ngayo yonke indlela mawubuka ke sijabulela kakhulu kodwa ubona imbokode ezamayo ukuthi ungumuntu ozama kakhulu noyinikelayo futhi kubantwana bakhe nekuthenini uyifuna into nophokophelayo kakhulu ngilokho ngisho njalo ngithi ke kuhle kumnandi kulula futhi ukufaka isandla noma ukulula isandla kumuntu ozamayo futhi noyinikele ekuthenini lo nto leyo ufuna ukuthi yenzeke iqhubeke futhi iye phambili. Ngola umthokozisi umfokandaba yena ophethe ispecial project Sukuma Mhlali simakhiwa production ke sisebenzisana nayo manje sithi ayiqhubeke iye phambili mnewethu sacela nje usigoqeleke manje usinikeze imininingwane ukuthi ofuna ukuxhasa noma ofuna ukuphosa esivivaneni uzokwenza kanjani. Ngiphinde ufuna ukuxhasa sizoyishiya imininingwane khona lapha ngezansi izovela nje mase sithumela ama video kukwinonke igama lami ke ngumthokozisi ngwakandaba inamba yami futhi nizoyithola khona lapha nama banking details nizokuthola khona la le project special project nje esibiza ngokuthi isukuma Mhlali esichaza khona ukuthi wonke umuntu akasukume singabukelelane singabantu abamnyama singomakhelwane ubuku wazi ukuthi umakhelwane akadlile kodwa wena uqhubeke usutha ufune usazi ukuthi ufune kulekelele so sithi isukuma Mhlali so siyacela ukuthi niqhubeke njalo nisukume futhi nakule project okunye ke engingakusho ukuthi sisazoqhubeka futhi size sivale le project sihamba nabafowethu laba abaxhasayo futhi nabo kule project yesukuma mina ngucoordinator ke wale project ofuna nje ukuxhasa ofuna ukuxhasa uzothintana nami njengo coordinator umthokozisi wakandaba ngokwefoni ngizoshare imininingwane la kodwa ithi 078 156 9677
nizongixhuma kuyo ke nemininingwane yonke nabafuna ama direction nabafuna ukuzobona lapha bezoshiya bakushiyayo iminikelo efana nezidini nakho konke lokho kunye kokwakha bazoxhumana nami bazobona nesite bakwazi ukuzoshiya khona la ekhaya. Siyabonga kakhulu. Nimizini Africa siyabonga kakhulu simakhiwa production sihamba nayo ke i-special project Sukuma Mhlali. Siyabonga nje kakhulu. Ngathi ningenza kanjalo ke ninikele ningakhohlwa ukuthi mawuphose ngezansi yokumukela ngenhla sekuzinkulungwane. Kukamhlophe abuswe indaba enzelanga ke lo hamba namakhiwa production ke kuhle kumnandi kudelile asiqhubeke njalo siphambili. Danko.